Ongqongqoshe kumele baphendule ePhalamende ngomsebenzi wabo abawenzayo nabaqokelwe wona. Abanye babo babuye bangawulandeli lo mgomo wokuzophendula ePhalamende, nokuyinto ecanula ikomidi lePhalamende. Omunye walabo ngqongqoshe ngowomnyango wezokuvakasha uLindiwe Sisulu, osebizwe izikhathi eziningi ukuba azophendula ngezihibe zomnyango wakhe wangalibhada. Uzakwabo uKhumbudzo Ntshavheni naye okungezokuxhumana naye akakaze alibhade phambi kwaleli komiti uzochaza ngomsebenzi owenziwa umnyango wakhe. We've never seen the minister in this committee. Never. Every time we have to meet with entities of the department, she has never been available. When we went on the oversight, she was not available. Ongqongqoshe baphendula ePhalamende ngokuphoswa imibuzo amanye amalungu ePhalamende ngomlomo noma kwesinye isikhathi ebhaliwe phansi encwadini. We certainly did not see the increase of members of the executive showing up in Parliament to make sure that they do their constitutional obligations of answering questions from members of the House. The perennial problem of the absence of ministers during parliamentary question time, which negatively impacts upon Parliament's oversight function. Kanti ke khona labo asebewuncomile umsebenzi kaMabuza ePhalamende abathi ukwazile ukugcina izithembiso zakhe. After giving a promise in Parliament that he will visit District 6 and speak to the claimants, the Deputy President kept his word. Njengoba anda nje amahlebezi athi uMengameli uCyril Ramaphosa uzoguqula ikhabhinethi lakhe, khona amalungu ePhalamende athi kumele aqale ngokuqoka kuqala umuntu ozovala isikhala sikaMabuza.